Okay, songiphendule lo mbuzo lona. Mangathiwa siki race kanje sonke sobo 4. Siya race yabo. Then mina ngu number 2 ku second place. Mawudlula mina uzoba ku number ba. Hey, y'all come look at this. Number 1. Number 1. Hey, come on, man. Come on. Wathi ngibuya futhi ngibeke ngasengisaka. Siba u4 ku race. Hello, what's good YouTube? It's your boy Spare aka Blue Pills. We're back again. You know what to do. Smash that like button. Leave that sub, guys, please. Kuluma nobani? Mandis nobani? Some good see you. Oh, okay. On a scale of 1 to 10, look at this. Ngamnikeza ulo. Angisho wena unganikeza bani out of 10? Ubani? Wena ujaja unika bani out of 10 ubuhle bakho? Mina nginikeza 100%. 100%. Uhlonipha wakho unika bani out of 10? Ngimnikeza 100%. Uhloniphe nje 100%. Okay, songiphendule lo mbuzo lona. Mangathiwa siki race kanje sonke sobo 4. Siya race yabo. Then mina ngu number 2 ku second place. Mawudlula mina uzoba ku number ba. Hey, y'all come look at this. Number 1. Wait, man. Let me repeat this. Nizozwa kahle. Uyayizwa kahle ke siba u4 ku race. Mina ngu number 2. Then wena mase uyangidlula mawungidlula uzoba number bani? Number 1. Hayi. Mangathiwa like njengoba una 15 manje mangathiwa wazalwa 15 years ago ngabe usuneminyaka ngamanje. Hey, y'all come look at this. Wazalwa 15 years ago. Ngoba una 15 njengamanje wena wazalwa 15 years ago ngabe usuneminyaka ngamanje. Ngabe sengina 16. Why? Tell me why. Amsuna bani? Sengina 16. Hayibo. Ngoba wazalwa 15 years ago kodwa usuna 16. Oh, yaza ngizwa. Wazalwa kanjani manje? 15 years ago. Ngoba angithi manje una 15. Manje wazalwa 15 years ago ngabe uneminyaka manje. Look at this. 14. Okay, Ima, mangathiwa uthole 1 million ungawenza njengamanje. Njengamanje. Hawe manje. Angazi. Ungasiyeka nisikole for 1 million. No. Ngaqhubeka ufundise. Ngani yakhulu 1 million kwesikole. Ngoba ngazi ukuthi ngingawenzani. Oh, ingakho ngeke usiyeke for 1 million. Yeah.